Emakhosini onibingelelayo ugoGwashube. Namhlanje ngithanda ukunibingelela abantwana bedlozi endaweni zonke lapho enikhona. Namhlanje ngithanda kakhulu bantakwethu phela sekuyizikhathi zaDisemba, izikhathi ezinhle. Ngiyazi ukuthi umakhosi sefika esesondela nganina usuke phethe indaba ezikhala kahle. Lalelani yezithandwa zami. Phela izikhathi zaDisemba manjena kuphelile unyaka. Bonke abantu bebesebenza bayaqoqa. So njengoba kuphelile unyaka njena, ngithanda kakhulu ke bantakwethu ukuthi sizilungiseleleni phela. Ungasuke uzithole njena usuthola umendo. Awazi mhlawumbe inhlaka yakho ibekiwe kulonyaka. Ungasuke uzithole njena usuthola umakoti. Ngithanda ke namhlanje ukuthi ngize kunina ke nginiphathele indaba ezimnandi, indaba ezinhle. Ngiphethe isigezo ke manjena. Khona isigezo engisiphethe esivutha amalangabi. Ziyakhala, ungasali ngephutha. Thola lesi sigezo. Uphuze. Uthi moya enkonzweni yekamero, ufike uvutha amalangabi. Ufike uqanda embedeni. Ningazilibazisi ke ngoba sike sithi mesenitshela izinto umuntu ayithathe kancane ethi kade ngangizisebenzisa lezi zinto azingisebenzeli, athi omunye yena hayi mina imithi ayingithandi. Ayikaze izingakuthandi kunesizathu esenza kube njalo. Not ukuthi umuthi awukusebenzeli. Ingakakusebenzela kanjani ikhambi lemvelo ngoba phela lezi zinto yizihlahla zemvelo lezi esikhuliswe ngazo. Ngoba most yezinto eziningi zenziwa ngezihlahla zemvelo. Izona lezi esihlanganisa zona izihlahla zemvelo esinikeza impilo. Phuma amanzi, kuphume ama discharge, kuphume yonke into, uwome uthi nkwe. Bese uyashisa ke emva kwalokho ke bese uyavutha. Ngoba ngisho umuntu ehlele eduze kwakho mekuthi ngisandla ezokuthi hayi cha yabona ke nje la khona umlilo obasiwe. Angisakhulumi ke mengabe sekuthiwa nje nakho seniye enkonzweni yekamero seniyothandaza phela. Ubaba kuzwe kahle. Akhuluma ulimi engakazazi alikhulume kuwena. Zishintshe izilimi zikhulume ngenye indlela, angakhulumi ngale ndlela oyijwayele. Sikhona ke abantu abakuthi isigezo ke ahlanganeni lapha eGoli ngomhla ka6. Mhla ka6 omhla ka7 mhla ka8 kuya le iviki lonke eWestern area. Sihlanganeni khona ke bantawa kwethu abadinga umakhosi, abadinga igezo zikhona nezibambelelo nazo zikhona futhi umbambe angayindawo, umbambe ebhuti, umbambe sisi, umbambe baba, umbambe mama, angayindawo angabaleki nemali yebonus. Akangayindawo nemali yebonus akahlale la kuwena eceleni kwakho. Wenze sho ukuthi akakuphunquli nangephutha ngoba phela kukhona onkebe la ngaphandle ababhekile ukuthi hey nazi izikhathi zaDisemba bazosebenza ebantwini benu. Akathethe uzomsebenza ke afike nje wema abona ukuthi ayikho kwayilento le onikwe imali yokugibela ekuseni engabe sehamba ngoba nje ikhekhe lakhe belingekho ngale ndlela leli elakho eliyiyona. Awushiseni inkonzo yekamero abantu abathi siqinise imizi. Sakhe imizi, siqinise imizi, siqinise uthando, ukudlelwano nje ukubambene ukuthulile nje kuhlale kukuhle ekhaya, kuhlale kujatshuliwe. Abasondeleke abantu ke endaweni zonke lapha enizobukela nikhona, nisondele benibona le video le, niphuthume ngoba hayi kubi ziyakhala ngempela ziyakhala. Usala ke wena kuzosala ngephutha ke. Kubambe ezingelayo ke bantakwethu niyazi ke nani ukuthi empilweni umuntu osukuma kuqala uyena izinto zakhe ezilungayo. Wena uthi ngiyobuye ngibone ngizobona. Nezinto zakho zizolokho zinjalo nje. Sithi hayi sobe sikubone sizobona. Zilokho zingalukho. Ulokho ubona abanye abantwana begloba bebahle ungazi ukuthi wena benza ngani. Abenzi ngamilingo ukusukuma uzicabangele kusemhlabeni la. Kunabantu abahlala begadla ngechitho ngaso sonke isikhathi abangakufuneli lutho oluhle, abangafuneli impumelelo. Sukuma uthola izinto uklina igazi. Ukhipha inhlanga. Ube muhle uthandeke. Umuntu mekubuka aphinda angathi angakubuka, ngathi angaphinda akubuke. Umuntu ucaca ukuthi oza aqhuzuke mengabe uhamba phansi ekubuka ukuthi ngase ngamthanda, wazi wamuhle. Uyayibona? Umuntu angathi nje one look usemva kwaloko akasathandi ukukubuka. Cha. Iba umuntu nje uthandeke. Lalelani ke bantakwethu okunye ngeniphathele kona kunespecial ke kulokho. Uyabona nje lo December nje, uDecember wonke nje mase uqala nje kuyoze kulamo lokuphela kwa uDecember.
December kunespecial sokugeza, ispecial sokulahla o50%. Mawufika nje kumakhosi nje muzokwenza nje kokubili ugeza nokulahla kunespecial esiyisimanga. Akaze ngiyobona umtitilizo nje idlozi livumile bantakwethu. Gijimani nizephuleke. Nine nithi nje ngifuna ukugeza, ngifuna ukulahla, kade ngangihlupheka ngesilwane esingilalayo, angisakwazi ukuphumula, nasi isilwane, angithandeki kubantu izichitho. Kuno 50%. Uzikhona imbiza ezokuphuza ezokuchatha, emadliso kukhona ukuthandeka kubantu, kukhona bantakwethu, kukhona ispecial sokuthi ulahle ugeze bese uthola uhlanga 50% price. Ningasali-ke izithandwa zami, phuthumani hlanganeni-ke lapha e-Western area mhla ka-6. Bonke abangidingayo abangifonela abantu bangu-WhatsApp, iyona inamba yami leyo. Umuntu abuze ukuthi angasizakala kanjani, nabafuna ukuze esigodlweni ngiseThekwini bangifonele bangu-WhatsApp futhi abantu. Ngikhona na ko-Facebook, kodwa ngiye ngingathandi kakhulu abantu abakhuluma ko-Facebook because isikhathi sokuthi ngiye ko-Facebook nokuthi ngihambe ngiyobheka ngale ko-YouTube ngibiye ngingangeni kwesinye isikhathi. Ingakho ngithanda ukuthi abantu abaningi ngathi ungangifonela uma ungangitholi kwefonini uphinde ushiye umqhafazo laphana ku-WhatsApp. Ngiyazi ukuthi mase ngiqedile yonke into engiyenzayo nesikhathi sami sengiyolala, ngizoqala ngiqale ngiphendule kuqala, ngizama ukuniphendula nonke nina enidinga usizo. Ngiyabonga kakhulu nje nisazolungiselela endaweni zonke lapho enikhona. Nisukumeni ngokuningi benu bantakwethu, niphuthume, ungasali ngephutha uthi awuzwanga. Phuthuma, ozwile atshele omunye, nomunye kanjalo atshele omunye. Ngiyabonga kakhulu, ni like, ni subscribe. Makhosi uyanithanda nje kakhulu, makhosi.